Haleluya. Kunalombuso okufanele sikwazi ukuthi siphile kuwo. Lo mbuso uze ufanisa nentombi ezilishumi ezinhlanu ezalalayo. Ezinhlanu zalala zonke. Kodwa ezinye zazingawaphethe amafutha, ezinye zaziwaphethe amafutha. Haleluya. Uma bebuza abafundi bakhe bathi ubani omkhulu kulombuso wakho na? Bathi wadonse ngoza lafana. Ngoza. Haleluya. Bathi uJesu ngiqinisile ngithi kini uma ningaguquki nibe njengalo alisobe lokubona umbuso wezulu. Uma ningaguquki nibe njengalo ngeke nize ukubona umbuso wezulu. Ukuze ubone umbuso wezulu kumele nibe njengalo. Lo mntwana umama wakhe ekseni kuye wamshaya. Wakhala wathi mama ngilambile futhi wayakuthi. Uthe emshaya lo mntwana umama wakhe wangabaleka waphuma ngegate nangesaba. Wayenamathele emathangeni umama wakhe. Ukhalela kuyo nini? Akakhaleli komunye umuntu. Uma ningaguquki nibe nje ngeke ukubona umbuso wezulu. Ngoba mangimshaya nina nigijima nofuna abantu uNkulunkulu. Niyofuna abantu ezwile ukuthi bayasiza. Niyofuna amakhathakhatha azosiza. Kepha labo bakhalela kimi. Lo mntwana lo bathi begona iklinikhi bencela. Bonke mama bencelisa ngaleso sikhathi belobisa babeleni. Bethe khala lo mntwana. Ethi lemqulu omunye umama nayo lobisa alifunayo. Athi umama wakho uyamazi lapha encela khona yena. Akancela ubisi noma ngabe kubani. Ulimela umama wakhe. Uyabashiya bephethe ubisi. Efune leyo mlwasiyo. Haleluya. Ngiyabonga mfana okuhlala phansi. Haleluya. Basizobuka lo mbuso kaNkulunkulu. Uyini lo mbuso kaNkulunkulu? Haleluya. Sizobheka kusencwadi kaMateyu 6. Sizofunda amavesi ambalwa. Uletha lo mbuso wakho uNkulunkulu njengomthandazo. Haleluya. Ngizocela sifunde nje ngokaMateyu 6 sizofunda u9, u10, u13. Ngakho-ke uverse 9. Ngakho-ke alokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho mawufike umbuso wakho mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Verse 11. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. uJesu ukuletha lo mbuso kaNkulunkulu usewuletha ukuthi ake siwuthandazele lo mbuso kaNkulunkulu. Okonke ukuthandaza kwethu masithi uma sithandaza singakhohlwa ukuthi umbuso kaNkulunkulu mawufike. Haleluya. Uma sithandaza singawunxusa umbuso kaNkulunkulu ufike ngeke usufike. Haleluya. Uthi ke sibothandaza sithi Baba wethu osezulwini malingcwelise igama lakho. Haleluya. Uthi uma uqala lo mthandazo uthi Baba wethu osezulwini. Haleluya. Ungubani sithandaza kuye? Ungubaba. Ungubaba wethu sonke. Akukhathalekile ukuthi unayo ubaba emhlabeni noma unayo. Kodwa
yakho osezulwini noma ubengakulahla lo baba ubiological noma ubengakushiya lo baba engakodla ubiological kepha ukhona ubaba osezulwini ozokwazi ukusenzela yonke into ake kuthi lo baba okuyena esiqhamuka kuyena sikasikhuleka kuye ulungile ubaba egcwele amathafa ubiological kodwa ukhona ubaba lo identity yethu lesiqhamuka khona akasibize yena yena esiyasenzela izinto ngoba sabaleka sibamba ama-biological kuze kuthiwe ingane ingathi ifana nomkhulu hayi ngathi ifana nogogo le uthi awumazi lo muntu kepha ngoba wena ukulo mhlaba umuntu uyaphi waphefumulela uNkulunkulu ikhona kwesizweni doesn't matter ukuthi ufike kanjani emhlabeni ake ukuthi umukhule uthi baba wethu sisizweni Jesus ukhulela kubaba wakho identity father igazi lakho elimesha lelakhe umphefumulo wakho umesha lo wakhe besingawuphika emhlabeni ngokoscience ukuthi awumeshi kepha amaZulu uyamesha igazi lakho njengakaNkulunkulu haleluya haleluya amen simbizi uma sesimbizile bese yalalela haleluya Jesus uma selalelile uthi bathini labantu sithi malingcolisa igama lakho lingakabi ngcwele singalingcolisa igama lakho akanayo indlela yokuhamba ufuna indawo engcwele ozohamba kuyo ithemba lokuthi le ndawo ibe ngcwele lithi masingcolisa igama lakho bese yahamba athi ngithini emhlabeni sithi baba sesibusiwe kepha manje sicela umbuso wakho ukuthi mawufike imbuso nini ifikile yadala ngathi yeza konke sicela umbuso kaNkulunkulu ukuthi mawufike uyini umbuso kaNkulunkulu Jesus haleluya haleluya ithi njengoba uJehova wamisa uhulumeni ezulwini wakhetha uJesu Kristu ukuba umbusi umbuso kaNkulunkulu umiswe emazulwini la uphila khona waseyakhetha uJesu Kristu ukuba awubusi akavelanga ngophakanyiswa isandla nakuye ukuthi uyakhetha ukuthi uzobusa lo mbuso wehle emazulwini wazofela isono sethu waseyamgamela lo mbuso kwaba ngowakhe wathi uNkulunkulu wena lo mbuso ngiyakunikeza ngoba ukhombisa ukwethembeka kumina haleluya wawuthola uJesu amandla okubusa ithi izinkosi wanikezwa igunya uma sento esithini sifuna amalungelo ethu ilungelo lakho liyaphela laqala khona lapho umufuna ilungelo futhi ephela umufuna imvume uzoyithola kepha ngeke ukwazi ukuba negunya ungenayo imvume amen umufuna ukuvota eSouth Africa unayo imvume yokuvota kepha i-age yakho umusemncane awuvoti ube unayo imvume yokuthi uvote awuzukuvota i-age yakho ize ilungu ithi silungile i-age yakho udingakala ukuthi ube nelungelo ilungelo awunalo ipasi ungenalo noma i-age ingavuma sefanele ube nepasi ipasi ke seliyagunyaza ukuthi ungavota ozota uvoti kanjani uphethe igunya lokuvota ne-age yokuvuma nokuthi wena usalelwe kuphi kuyavuma kepha uNkulunkulu akamniki imvume akamniki ilungelo umniki igunya okuphelele konke haleluya Jesus
wamnikeza uNkulunkulu umbuso, unikeza uJesu. Kusho ukuthi umbuso kaNkulunkulu uhulumeni wasezulwini. Haleluya. Amen. uJesu inkosi yakho. Jesus. Yena yedwa. Futhi akusophinde kodwa. Akusophinde kube khona umunye ozoba yinkosi yalo mbuso. Uye. Hallelujah. Haleluya. Amen. Futhi uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Onke amakhosi abusayo abusa ngokwegunya likaJesu. Jesus. Umbuso wababusi. Hallelujah. Lababusi abagcwele izwe uyabazi. Jesus. Uyayazi futhi indlela ukuthi nginikile indlela yokuphatha lelizwe. Nkosi yami. Kepha nina niphatha lentando yenu. Kusuka umuntu ekhaya ethi mina izingane zofunda mahala mahle kube ikhansela. Ngikhokhela lutho. Hleli ingane lapha ekhaya ifundile kwakhe. Nkosi yami. Thatha inkondo yethu yayidungeka. Hayi siyivuma vele nami. Kambe liphelile ukhetho. Phinde nimbone. Jesus. Noze nimbone ngelinye ilanga. Haleluya. Hallelujah. Mbuso kaNkulunkulu umbuso wamazulu. Ngokubusa usezulwini. Haleluya. Jesus. Njengoba nathi sibuswa la, sibuswa amaphalamende eThakuphi, Pitori, Cape Town. Bese kuba khona umasipala zonke ley'ndawo lezi. OkaNkulunkulu umbuso usezulwini. Yini okaNkulunkulu usufune kangaka umbuso? uJesu wathembeka kithi. Hallelujah. Wehle masulwini sethu lesonweni. Wazosikuphezela kwesithatha sabani sakhe. Haleluya. Umbuso wezulu nababusi. Haleluya. Ababusi bawo uyedwa uNkulunkulu ammisile umbusi wezulu. Umise uJesu Kristu yedwa ukuba asibuse. Haleluya. Amen. Wamnika igunya lokubusa. Haleluya. Amen. Lo mbuso umile awunamilo. Lo mbuso wasezulwini unaso isikhathi. Njengoba uzophela 5 years. Bayaphuma ekudleni. Kuzongena abanye. Phela umbuso wasezulwini isikhathi sawo simi kanjalo. Haleluya. Umbuso kaNkulunkulu ngeke uze kuphela awufani nohulumeni wethu. Cela sibheke incwadi kaDaniel 2 verse 44. Daniel 2 verse 44. Sizwe ukuthi kuthiwa umbuso kaNkulunkulu. Verse 44. Yes. Yebo. Ngesikhathi salowo makhosi, uNkulunkulu welizulu uyawubisa umbuso longasoze wabhujiswa lutho. Futhi ungeke unikwe labanye abantu. Haleluya. Amen. uNkulunkulu uyawumisa umbuso onjani? Ongeke uzinyakaziswe. Haleluya. Uyohlala kuze kube kunaphakade. Owezulu lomusa esikhuluma ngawo. Amen. Lo uzophela. Wake wathi omunye wabaholi bepolitiki ethi kuyobusa kuze kubuye uJesu. Jesus. Hayi asenjalo manje. Abantu sebeguqukile. Yepha lo mbuso wethu uzobusa kuze kube njani? Phakade. Amen. Naphakade. Naphakade. Awusobe waguqulwa. Awusobe wanikwa omunye umuntu. Munye onikezoyela Jesu Kristu. Hallelujah. Ufunelani umbuso oguqukayo? Jesus. Zingaki ipersonals zamaqembu ezepolitiki emakhaya usudumile usudiyekile leli usugijima naleli usudiyekile leli usugijima naleli ababusi balomhlaba bayaguquka
izinto abayikhulumayo ayifana nombuso wezulu ongaguquki. Hallelujah. Sibile kuzobona phakathi. Akekho omunye umbusa uJesu Kristu kuphela onamandla nagunya nikaziwe ukuthi uzobusa lo mbuso. Hallelujah. Jesus. Ngasiphinde sikhathe omunye umbuso wamazulu. uNkulunkulu yedwa wamkhetha wamisa. Uhleze esihlalweni ulindibandla lakhe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Munye umbuso. Isikhathi uphakade naphakade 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 nanini noma ungafika nini uyothola yena umbuso lo mbuso. Hallelujah. Jesus. Bathi abazukulu nani le Nani na Hallelujah. Siyamthola nanini masimdinga engumbusi wombuso kaNkulunkulu ngokukhathiwe yena yedwa. Thina sifunayo ukuya kulombuso. Hallelujah. Sithi ukuya umbuso khona sithi ukuya kulombuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba lo mbuso kaNkulunkulu uneyinkosi. Hallelujah. Uneyinkosi umbuso kaNkulunkulu. Awumele umbuso wenaso isikhozi. Hallelujah. Lo mbuso kaNkulunkulu ngathi awubandlululi. Uthi noma ngubani, noma ngabe uluphi isizwe, noma ngabe uluphi uhlanga, kepha impilo yakho uyinikele enkosini, uyakwalifaya ukuba isikhozi sikaNkulunkulu. Akusikho ukuthi umbuso wabantwana bakwa-Israyeli, umbuso wamaJuda, uthi uJesu noma ngabe ubani ozokwenza intando kaNkulunkulu, kulo mbuso uyangena. Hallelujah. Awudingi sisasibone ngobuso embusweni kaNkulunkulu. Jesus. Ngoba siko wabuso nje sidalwe uye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sithi concept evangeli. Jesus. Uma siyiconcept evangeli siyakwalifaya ukuba zikhozi zikaNkulunkulu. Hallelujah. Siyakwalifaya kumbuso kaNkulunkulu. Jesus. Ikhozi kumele zibe khona umbuso kaNkulunkulu. Akasazi intando kaNkulunkulu. Sithi sasiyenzile intando kaNkulunkulu bese yavuleka amasango. Ethi ngenani ikhozi zami. Ngibonile ningidumisa. Ngibonile ngithwele emhlabeni. Ngibonile benethuba. Ngibonile benibandaya. Kepha nama mina ngikhoza. Vuleka amasango. Awonavulwa izandla. Awonavulwa izinyawo. Kepha yavulwa yiso elikhuleka phakathi umoya ongcwele kaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yavuleka amasango. Amen. Hallelujah. Amen. Siyalifuna izonkulunkulu. Lithi awuphelele mama Izenzo 10 verse 34-35. Sifakazela ukuthi noma ngabe ubani, noma ngabe uhlobo luni, noma ngabe uSomali, noma ngabe uSwazilandi, noma ngabe awunabo ubuzwe, kepha uNkulunkulu ngoba umoya ophefumulayo uphefumula uNkulunkulu. Izenzo 10:34-35. Amen. Waqala wakhuluma Petro wathi
Yeba nasengibonile ukuthi uNkulunkulu akakhethi ibala lemufu. Kodwa lowo lomesabako ente lokulungile uyemukeleka kuye noma engewaphi sive. Hallelujah. Amen. Uyasho ukuthi noma ngabe wasiphi ini isizwe. Noma wabuphi ubulili. Noma ngabe uyemukeleka kuJehova. Hallelujah. Akabuyi ukuthi usizwe sini. Hallelujah. Inkosi kaNkulunkulu kwelezo. Imibuso kaNkulunkulu yadinga ukuthi ube nenkosi. Hallelujah. Kanti inkosi zakhe zizokwenza intando yakhe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siphila emhlabeni nomthetho. Hallelujah. Umuso kaNkulunkulu uyadinga ukuthi ube nomthetho. Noma umuso kaNkulunkulu yiwo oqala ube nomthetho bese nezwe kube umthetho wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umthetho. Kunomthetho wokuqala omkhulu okumele siwulandele. iBhayibheli lithi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangayo yonke ingqondo yakho. Uma usukwazile konke lokho bathanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungamzonda yena useceleni kwakho. Umthetho obekiwe ubekela abazalwane abezikhonzi kaNkulunkulu. Thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungashilo ukuthi uthanda uNkulunkulu. Umthanda ngawo wonke umphefumulo wakho. Ingqondo yakho ayikuthi konke apply uNkulunkulu. Thanda uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho. Uma sesikwenzile konke lokho, siyawulandela umthetho wevangeli kaNkulunkulu. Asithande yena bani kuqala kuba naye wasithanda. Hallelujah. Ningethetho quotation baba. Bese uyabona ukuthi wothanda umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. Hallelujah. Thanda umakhelwane wakho njengoba wenza njani? Usithanda wena. Akekho mama wayedle ukuba umakhelwane ngelinye ilanga efakaza lapha ebahleni. Ethi usathi nje ufakaza ukuthi uyafika la umakhelwane ukuze uqedile umpila wakhe. Makhelwane. Hey, awubele lo Bhayibheli wasala. Wasonke. Uthi buki ukho zakho senzeni lapha. Uthi afike bese iqhula amakhanda iphelile. Sishayile ukuthi sidlumbile amakhelwane. Uma uthanda umakhelwane wakho ungakwenza yini lokho? Uthi njengoba uza njani usithanda wena. Uma utshalile wena inkukhu ingene umbilweni wenza njani? Uyayibulala. Uyayikhipha empilweni wakho inkukhu zakho ngoba unethemba nakuzo, unethemba nalombila. Uhambe evaneni. Kungani engamakhelwane uyibulale? Awuzuthanda uNkulunkulu. Thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Uhambe uthenga ukudla fresh. Uyadla sekudala usuzama ukuvula ifridge. Usunika umakhelwane lokho kusele. Yakuhlula wena. Usiyadlulisa ngapha. Ngokukhulu intokozo makhelwane yabo ngiyacocoza. Thola into adinga nayo. Ushiftela kuye lokho ungasafuni. Yini ushiftela kuwe? Njengoba umakhelwane wakho umthanda njengoba uyithanda wena. Jawu nabuhla naye imali yokuthenga igrosanyana. Ayake ngibamba ubisekhona kimi. Ngathi akuhle kahle ngapha. Uyidlulise khona.
ufuna ukukhipha le awusazi ukuthi inhlobo yenyama le lapha yani siyathula inkonzo thula sethu sidlulisa khona. Haleluya. Thanda makhelwane njengoba kunjani usithanda wena uma siphasa lemithetho uNkulunkulu asibekele yona umbuso wesilungu wethu. Haleluya. Umbuso kaNkulunkulu uyafundisa. Awumani nje ukuthatha ususindisiwe sekujani kwasha kwathi kuneyifundo oyitholayo. Uyafundisa umbuso kaNkulunkulu. Haleluya. Umbuso kaNkulunkulu awufundisi kuphela esimeni sokuthi ufika kuyidinga onqangi sokukholo nawe ukhola kuhlanzeke. Haleluya. Uyafinyelela idingo onqangi kaNkulunkulu. Yilokho uNkulunkulu afuna ukusifundisa khona. Ngicela sibheke incwadi kaIsaiah 48:17-18. Siza uNkulunkulu esifundisa. Isaiah 48:17-18. Naku lokushiwo nguSimakade umhlengi wenu lo ngcwele waIsrayeli uthi nginguSimakade uNkulunkulu wenu lo uyena angifundisa ukuthi ukuphi lokungcono kunakho konke kini. Haleluya. Amen. Lo wenza njani? Owayifundisa ukuthi kuphi okungcono kini. Amen. Uyafundisa. Haleluya. Qhubeka baba. Loni layela indlela lekufanele nihambe ngayo. Awumali uhambe noma ngayiphi indlela. Siyafundisa indlela okumele sihambe ngaso. Iyafundisa umbuso kaNkulunkulu ukuthi ngoba usungene kuwo uzohamba kanje. Haleluya. Amen. Qhubeka. Kube manje nanilalela imiyalo yami uthula nenhlalakahle yenu ngabe kunjengemifula kulunga kwenu kube njengemagagasi elwandle. Haleluya. Amen. Athi ukuthi benza njani umbuso wezulu? Uyafundisa. Haleluya. Sifundisa indlela yokuhamba nendlela okumele sihambe. Sifundisa ukuthi siphila kanjani. Haleluya. Masingamani sihambe nje. Ngathi umhlambe inkomo. Ngathi umhlambe imbuzi usithi bebebebebe. Eliphuma esibayibali bebebebebe. No, kule ndlela okumele sihambe ngayo. Umuntu usiyahlupheka umfana. Zithi bona ukuhlaza ngapha, bona ukuhlaza ngapha. Zisabalala usale phakathi lendawo. Uzumnikazi womuntu wensima ethi womfana. Ethi womfana kaSibanibani. Awuyazi ukuthi ibhemile kuwe. Uzolithola uswazi kuye, uzolithola uswazi ekhaya. Ekhaya ufisa bengawuboni umvimbe owuthole entabeni. Ngoba bazokuza ukuthi ushayeleni. Uma uthi imbuzi ke kade ukupho na Doza. Uza la ngathi kuthume ini. Kusho ukuthi nathi uma singahamba ngendlela esithanda ngayo, sizoyithola uswazi oluvela kuNkulunkulu. Sizoyithola imvimbe evela kuNkulunkulu. Sizothola ukukhala nokudla kwamazinyo masihambela ngentando yethu. Akasaba ngendlela yokuqondiswa uye. Jesus. Haleluya. Haleluya. Uze uthi ufaka ugaba ngomoya ndise nize ningawulahli lo moya. Ningawulahli lo moya phila ngawo, nihambe ngawo. Haleluya. Ningayilahli lendlela yokuqondiswa. Uma besiqondisa besukuma mama uhlale bezofunda into bayasiqondisa. Hayi ngoba singazi. Sukuma babukazi bezofundisa la bayasiqondisa. Bayasiqondisa ukuthi hambani kanje. Uma singafuni ukuqondiseka sizoyisuthi. Haleluya. Uyibandle kakhulu asivume ukuqondiswa sizohamba ngendlela okuyiyona yona. Singahambi ngendlela ngokwentando yethu. Singahambi ngendlela ngokwamandla ethu.
Singahambi ngokuthi mina ngithinta. Ubengahlala bengakuthinta. Kephula kaNkulunkulu bekuzuleze lutho. Ungabadelela ithule kaNkulunkulu esizokuqondisa. Uma zehluleka ziyothandaza. Zicela uNkulunkulu azipha amandla wena ukuthi angehlulile abayini nabo. Hayi uzokuqondisa. Kuyobe ngasemnandi uqondiswa uyena. Ngoba kwamanje kubathumile abaprofeti lapha emhlabeni ukuthi beniqondise. Asiqondeni singabangcwele sambeni endleleni. Kuthi lapho ukuthi khona siyakhunjwa uma besivusa ukuthi phaphama lapha siphaphame. Haleluya. Umbuso kaNkulunkulu esikhuluma ngawo. Haleluya. Ukuthi naye ufase understand umbuso kaNkulunkulu. Uyini kanti umbuso kaNkulunkulu nenjongo. Yini injongo yawo? Haleluya. Kunenjongo. Umbuso kaNkulunkulu awucebisa ababusi bawo ngokudla izimali zezikhonzi zabo. Kunalokho uyofeza intando kaNkulunkulu nesethembiso sokuthi bonke abamthandayo bayophila phakade emhlabeni oyiparadise. Injongo yombuso kaNkulunkulu akho ukuthi udle imali zabantu, akho ukuthi udle imali zelo. Injongo enkulu ufisa ukusibona sisembusweni kaNkulunkulu, ufisa ukusibona siseparadise, ufisa ukusibona siphila phakade naphakade siphila ukufa ngasekho. Kuyinjongo yombuso kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngicela sikubheke kancane lo mbuso kaNkulunkulu. Asubheke sofunda nje yendlula mama. Ngicela ubhekele uIsaiah 35 u156 funde wona. Uyakujabula ihlane nogwadule, uthokoze uqwathule. Lukhahlele njengempele. Luyakukhahlela uverse 5. Uverse 5. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvuleka. Zivuleke lezindlebe zezithubu. Verse 6. Khona unyonga luyakucekula njengendluzele, nolwimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi, nemifudlana kwahlongasiphi. Haleluya. Jesus. Cela uphindele uverse 5 no 6. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvuleka, zivuleke nezindlebe zezithulu. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele, nolimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi, nemifudlana kwahlongasiphi. Haleluya. Haleluya. Injongo yombuso kaNkulunkulu ithi kuyaku abangakhona ukuhamba bayokhona basukume behambe, kuthi abagulayo bayosinda, kuthi abafile bayovuka, kuthi abaleleyo emkamelweni kamela kokugcina usuphefumula ukugcina bayosinda. Kuyinjongo yombuso kaNkulunkulu ukuthi konke lokho ake sikubheka kuyo yini le esiyibabela kangaka enhleni embusweni kaNkulunkulu na. uNkulunkulu uJesu wayiveza lento ikancane ukuthi nakho okuzokwenzeka, nakho okuzokwenzeka. Haleluya. Indlela aveza ngayo izinto ayizokwenzeka. Bayafika Maria bathi Jesu lo uthandayo ufile. Wagijima uJesu emleso sikhathi ayamaso. Wafika wamvusa uLazarus. Bathi nathi impumputhe
lesi simo sokuvusa Lazarus kwakuyisimo sosikhashana. It was not a permanent position because Lazarus wasekho namuhla baphinde bafa, baphinde baqhamuka abantu abakhubazekileyo, baphinde baqhamuka ukugula kwasithwala, baphinde baqhamuka ukuhleba sahlebana, baphinde baqhamuka inzondo sazondana. Kepha uthe umbuso wezulu kuyaphela indlala, ubonke okwakulahlweyo kuzobuya. Lithi silenkosi wamemeza uNowa ethi uNowa kuzokuba imvula yakho umkhumbi. Ngesikhathi uNowa akumkhumbi imvula ifika waguguleka umhlaba. Kwamabesaba lokuhlaba uNkulunkulu ayewudalileyo owunayo yonke into esasifisa sasingaphila nayo. Kepha embusweni kaNkulunkulu kuzobuya konke lokho. Sikwazi ukuthi uhambe indlala, akekho uzobepha omunye, akekho obekhalela omunye ngendlala uyokuyixoshela. Uthi ufuna igolide kuthiwa nansi iyantanda lihamba kungesilo lomuntu. Ithi akekho yasifela indawo yokulala indlu, izindlu zobe zikhona, unobani ongena endlini yakhe elale ngokukhululeka. Kungabi bikho umuntu ohamba ezule ngazi ukuthi uyaphi. Musa kaNkulunkulu inyanga sosukuma kungabi bikho kulayo besingabe lapho kwamanje kodwa kungosikhashana. Kukhona lekongosipho kwesikhashana esifunayo okuwumbuso kaNkulunkulu. Uma sasifika yile mbuso kaNkulunkulu akekho yopredicta ukuthi kuzokwenzakalani. Konke bekusobala. Haleluya. Hayibo. Uganyana uyothola amaqondana ongahluphi. Uyothola amaqondana onikezwe yena ongambona omunye umuntu obona wena. Uyothola umuntu onalekhathi zonke ongaphuma ekhaya ethi esontweni nje endaweni zakhe. Haleluya. Siyothola inhliziyo ezintsha sesizelwe kabusha, sesimbona umdalo wezulu nomhlaba ethi ngabantwana babo. Ethi nabo abantwana babo abasebenzile ezulwini. Uthi babukhoze eshumayela ngelinye ilanga. Ake sikwafunda yayinhlupha lento bathi ngiyibuza nje emsebenzini sikhuluma ukuthi yini testament elisha kuthiwa iTestament elisha. Umuntu evula incwadi kaMateyu iqala isitshela umlando weJesu. Umlando lositshela ukuzalwa kweJesu. Uthi ayivula incwadi kaLuka uyitshele iqala ngokuzalwa kaJesu. Uthi umkhosi umeshumayela la uMarku akayini lelizwe lafika ngathi laphuthu asadingi ukuthi ubani ozalweni. Ngithi qiniselana ezwini lenkosi ningabali kushunyezwa abantu abaqashe embhedeni abafuwabo babulewe umuntu ebona kuze kusala amathambo ongathi uma wakhomba esho ukuthi ngabani kodwa hlele bekezelele ezwini lenkosi bethi qinani kunile ngaphandle engakhona ukuphuma besembhedeni behlezi namathambo abafuwabo kade bephila nabo ebona umuntu ebolele kubo. Kanti lo mbuso unani? Lo mbuso kaNkulunkulu uyahlasela. Uyahlasela umbuso kaNkulunkulu. Njengoba siwufuna nje kumele sibe la akasibe njani khona? Eningesabi qinani isibindi. Ningesabi qinani isibindi. Ngoba singesabi yini bakho into ezosisabisa. Ubele lethi singesabi ngeke into ezosisabisa. Uthi ningesabi base nabangaqhamuka uthi yaphaphaba. Ufike idleke setimisa amazinyo phambi kwakho uthi Nkosi. Yizwa wesaba. Ngithumisa wena Nkosi. Haleluya. Sihlale ngibangilimaza inkonzo kwababukhozi. Bafa babona. Kwazi baba ngamathambo. Behlezina kulwela umbuso kaNkulunkulu. Uma ngathi liyathambe kabani noma ngingapheshula umoya shothi kabani.
ngoba uhlale nalo libona kubona inyama engamngcwali ubonela phambi kwakhe. Kuyafuneka abantu abazohlala evangelini noma bethu wasekhona ukubulayo uthi kuphila sihlale kubona sithi kuphila lo sibalingise uDaniel uthi noma sengenzakalani kodwa bawusale bazi ukuthi Nkosi unathi. Hallelujah. Glory to Jesus. Noma bengenzakalani lesikhathi esikuso ivangeli lizingelwa ngezinto esizifuna. Akekho ongayifisa impilo engcono. Ivangeli lizingelwa ngakho. Thiwathatha nakho. Kuyaphilisa kubulali. Hallelujah. Bese uyathatha. Kuphilise. Abanye abafowethu nodadewethu bathi bangenwe isimo, abanye bangenwe imoya yokuthandana nobulili ofana nababo. Abanye abangenama imoya izimo abayibona bephila kangcono abanye base beyajoyina bathi thatha lento iyaphilisa. Uthi usuqala ukuba nemali siyayidinga kepha njengoba sifunana umbuso kaNkulunkulu kuqala khona konke kuyakwenza. Haleluya. Uma izinto zakho ifika ngesumbuso kaNkulunkulu akunakunezela phela uzokubulala. Kunabantu abaphila bagwetshiwe iminyaka 10 uzophila kamnandi iminyaka 10 sishaya izandla shayi kodwa uyahamba emva kwakho lokho okuphethe udinga ukuthi uphile iminyaka 10 uzoba nezinto ezinhle uzoba neminyaka emva kweminyaka 10 wena hamba uthi akuhlupheka akulungile ngamane uphile no 10 years manje ngihambe ngobe kuphilile kahle nithi sibantu bebe right bekwenzakaleni 10 years gone nithi ulandele omunye ekhaya akasekho ukuphilisa lento la ekhaya beyifihlile bemanani ukuthi siphile kangcono izwi lenkosi lokuphila kangcono emhlabeni. Jesu zonke izinto ezikonekta noNkulunkulu uzosinikeza ngesikhathi esifaneleyo. Thina nesikhathi esifuna ngaso yena unesikhathi esifanele uzosinikeza abantwana. Ingathi besingahlala kuyena ngalesikhathi sikaDisemba singaphuthumeli ukuthi amakhelwane nabo kwenzeke ukuthi nabo kwenzeke ukuthi basikile hayi kwenzeke ukuba hayi nansi ngenene futhi hayi uthathile uhlelelwe waphila kabuhlungu kangaka emhlabeni kumnandi kuphela lenkosi noma bengazakalani kodwa uNkosi uNkulunkulu mangizohlala naye. Haleluya. Kuzombusisa lokho. Haleluya. Babukhosi ucela usithandazela Jesu. Uma sizohlala noNkulunkulu siufuna umbuso wakhe sibe izinkosi sithole imithetho simazi umbuso kaNkulunkulu thumba. Haleluya. Bese nakuduka umbuso kaNkulunkulu besizohlala kumbuso kaNkulunkulu bese uyasenzela konke esidingayo. Siyabonga abantwana.